I don't believe ukuthi khona umuntu wesifazane ongalala avuka aqamba amanga amakhulu kangaka ngengane yakho ukuthi kwenzeka into enje. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalula lwezimpezane zona esihambela le kude phezulu. Do join. Kusho ukuthi uMakacoco phela ufela ama-donations manje wama-live wakaphiwe. Ayenza malini? Ayi mina guys, I don't get it. Angaze aqamba amanga angaka for ama-donations. Why isihluku esingaka? Lo sisi akhulume aze akhihlize amagwebu afuna ukubukwa ngosizi lomunye umuntu wesifazane. Hey guys. I give up. Yabona uNkulunkulu usekhathele ngisho na eSouth Africa mekuthiwa kunezinkinga uvela athi oh usho lolo country ngoba nje angazi ukuthi ubuntu sibulahlephi. Kubhizi eSouth Africa. Kubhizi ku-social media South Africa. Kodwa-ke we are still standing, we are still here, we are saying justice for Cwecwe. Angazi ukuthi siyoke silithole yini ilanga la siyibona ngempela le justice ngoba akuyena yodwa abaningi abantwana abahlukumezekile icase iphenduka ibande qa ngathi akwenzakalanga lutho. Angazi ukuthi siyofika nini as a country ku that level ukuthi ngempela i-justice system yethu ikwazi ukuphakama, iphakamela abantu besifazane nezingane ezihlukunyezwayo. Justice for Cwecwe. We are still saying, we are still standing here. Justice for Cwecwe. uMakacoco akaqine noma bangaze bathi oqamba amanga for ukufuna ama-donations noma bangaze bathini. Kodwa we are still here, siyamsupporta sithi justice for Cwecwe. Omuphi umuntu wesifazane onefamily yakhe that seems to be happy, that seems to be working, ongavele alale avuke one day acabange ukuthi mina I'm just going to the public and I am going to lie ngento enkulu kangaka? Omuphi? Hello and welcome. This is Public Opinion by uZandi, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kaluwelwa luwela zinkoshane zona ezihambela le phezulu. Please like, comment, subscribe, share this content, buy channel memberships. Give us super thanks if you love the work that we are doing here. We've got a podcast, we've got Public Opinion, we've got Point of View, and we also have story times and a podcast going on. So please get inspired, get educated. Let us talk, let us engage, let us break the stereotypes, and let us talk. Let us address the elephant in the room. There is a video making rounds on social media. Angifunda ukusho ngegama usisi bengiye ngimbone nje ku-social media ubhizi ko-TikTok nje angani noma uyi-influencer noma uyini kodwa nje I do come across with a lot of her videos on TikTok particularly, and usisters ubhizi umile laphaya uyaqaketha uqaketha ngendaba kaCwecwe-ke manje ukuthi uCwecwe was not armed. uCwecwe ngokusho kwakhe, i-opinion yakhe uthi akazange anukubezwe lwamntana ngokocansi. Into eyenzakalayo ukuthi okay, asiqale ngama-facts. No, akuwona ama-facts, asiqale ngembono yakhe ayi-highlight-ayo kuleya video yakhe. Ngoba okokuqala uthi kwenziwa yini ukuthi umama kaCwecwe anqabe nengane uma ngabe kufanele iyokwenziwa ukuhlola ngokwengqondo. Okay. Okwesibili uthi izingane zaziwu-5 ezazikhona ngaso sikhathi ezazilinde i-transport ngesikhathi becelwa ukuthi abahambe boklina ukhetheka, becelwa ukhetheka ukuthi abahambe boklina amaklasi, zaziwu-5. Why kwalinyazwa le yodwa, lezi ezinye zasinda, and uma zisinda lezi ezinye why zingashongo ukuthi zabonani? Uyayibona nje iningi into ayikhulumayo. Iloko okubalulekile engikubalulile evidweni yakhe. Okwesithathu akubalulayo ukubalula okokugcina nokuyiphuzu lakhe ngokusho kwakhe. Ubalula into yokuthi umama kaCwecwe njengoba
kwenzeke yonke lento le i-case engazi ukuthi i-cold case engenabufakazi. It's because umama kaCwecwe ufuna ama-donations. Uthi kwenziwa yini ukuthi umama kaCwecwe uSomizi came out publicly wathi whichever advocate is willing to take on i-case yakaCwecwe uzomkhokhela, and uSomizi siyamazi ukuthi unemali. Anybody who will get such an offer will jump at the chance. And why kungaze kube khona any advocate efuna ukulithatha leli case? It's because bayabona ukuthi ayikho, it's a cold case, akunabufakazi, yinto ekhandiwe. That is the reason why uma kaCwecwe engafuni ukuthi ingane yakhe isiwe kuma-psychologist, because uyazi ukuthi kuma-psychologist ingane izofika ikhuluma iqiniso. So the truth is between umama nengane, ingane izofika ikhuluma iqiniso, meanwhile uma wayo eqamba amanga. Niyakhuluma ku-social media, niyakhuluma ku-social media, hhayi mina nginivumile, ngigeza izandla. Which woman, a mother oshadile, onomndeni, onendoda, ongalala one day avuke nesigqebhe sendaba engaka, aqambe amanga amakhulu kangaka ngengane yakhe? Ewe, kuyashiwo ukuthi ama-samples we-DNA noma angathathwa ebantwini abasolwa, it's pointless because they won't be compared with anything, because by the time uCwecwe esiwa kadokotela kwakungasenama-traces we-DNA emzimbeni wakhe. So there's nothing that can be compared to uma kuthathwa ama-samples. I don't even know why ethatha lama-samples, because kuyasho ukuthi ayikho into ezocomparisha. And uma kaCwecwe uyasho ukuthi the reason engafuni ukuthi, hhayi ukuthi akafuni, the reason kubukeka ngathi akafuni ukuhambisa ingane ku-psychologist. Okokuqala, loyo psychologist yenza i-session eyi-1 nomntwana, and then iyathi okulandela izokwenza i-session yesibili ibisiyavala. And umbuzo wakho uthi kanjani uzokwenza only 2 sessions nomntwana kwenzeka into enkulu kangaka wena bosuku bokuthi uqedile i-case? Kusho ukuthi I mean, like momdala nawe unengqondo uyicabanga lento umzali, uyayibuka ngeso lakho ukuthi hhayi, it's a waste of time. And besides, loyo psychologist uyena uma kaCwecwe owalwelwa ukuthi ingane ize iyithole. Uma ukuthi wayibuka leya podcast uzo-understanda mos, uzoyizwa lento ayisho, ukuthi wazilwela yena. Kwakuthi ingane izithola usizo baze bayisa kwi-private hospital ePortshepstone eMagate. Now kunomuntu wesifazane ohambe ekhuluma eqevuza ethi amanga ufuna ama-donations, uma ngingakhuluma nengane iqiniso lizophuma. Lo wesifazane uyazelaphi yonke lento? Eyiphi le qualification noma le experience engake menza ukuthi azi ukuthi abantu bavele balale bavuke baqamba amanga ngento enkulu kangaka, aze umuntu aphuphunyelwe yisisu eqamba amanga? Hhayi, ngiyazibuzela nje, umuntu aze aphuphunyelwe yisisu eqamba amanga, kuze cishe kungaphela uma ubuka nangendlela achaza ngayo, it's even ngisho nomshado wakho usengcupheni manje ngoba akukho mnandi ekhaya ngenxa yale case, kodwa still usaqamba amanga. Uma kuwukuthi uma kaCwecwe uqamba amanga, kungani ubaba kaCwecwe ethule engasho lutho ngayo yonke lento? Well, abantu besilisa siyabazi ukuthi into ezihambisana nokuba on public nani nani bayathanda ukuba reserved. Uma kuwukuthi kodwa uqamba amanga, ubaba kaCwecwe then why engamdivorce, amshiye? Bese siyaquestiona ukuthi umlahlelani esikhathini esinzima kangaka. Bese kube ukuthi-ke mhlampe-ke I'm just thinking, I'm just trying to make a sense of everything that the woman said, because to me it felt so insensitive at a time like this. Mhlawumpe uma ukuthi unawo ama-facts wakhe engingamazi ukuthi waqoqe kephi, where did she get at those facts? Mhlawumpe she could have waited, I don't know for what. But not now, when we are still talking about this case, when we are still asking, when we are... Guys, i-social media isikhiphe ubuntu ngaleyo ndlela. Ama-likes ne-following asebaluleke ngaleyo ndlela ukuthi sekulula nje ukuthi eze umuntu wesifazane ukuthi ungavele uhambe uyodicilela omunye umuntu wesifazane phansi, ukhulume usho ebendlula esikhathini esinzima kangaka. Ubuntu sebuphele ngaleyo ndlela kuthina ukuthi i-social media ihamba phambili, followings and likes have become our lives, and we have disregarded other people's lives and well-being to an extent and into a level whereby we will do anything
ukuhudulela omunye umuntu nesithunzi sakhe nesefamily yakhe phansi ebe endlula esimweni esinzima kangaka. That lady was talking, is it all for likes? Is it all for following? Where does she get these facts that she's saying? Sicela ukubona ke ukuthi who donated kuMakaCoco and udonate emalini. Ngoba naku yena uyazi phela ukuthi uMakaCoco wenza yonke into ngokufuna ama-donations. So far uMakaCoco, how much has she got? Excuse me, because ngokwazi kwami mina uMakaCoco is losing ama-assets wakhe, moving up and down, is spending imali yakhe moving up and down ezama ukulungisa le ndaba yale case. Kwenzakalani guys? Ngiyafisa ukwazi kwenzakalani, ngicela ungivezele, please give me your opinion. Give me your opinion. What do you think of the video that is making rounds on social media whereby this woman is claiming that uMakaCoco is lying about this whole situation that has broken our hearts so much, this whole situation that is so painful, this whole situation that is putting her life in danger, because now even impilo yakhe is in danger ngendlela achaza ngayo kuningi okwenzakalayo, because okokuqala nje umsolwa number 1 ugijima wayolanda i-AfriForum. Sangazi ukuthi makalanda i-AfriForum, why egijima wayolanda i-AfriForum engakokwenziwa kwama-test lawo, engakohlala ebhokisini ngoba phela usasewumsolwa, sisathi allegedly. Umuntu eSouth Africa akabi necala until proven guilty. So wena mangabe kuthiwa uyasoleka ecaleni lokuthi ugijima ubaleke uyofuna ummeli, umfunelani ummeli uma ukuthi ayikho into erongo yenzile? Hey guys, I promise you this is the very last time ngikhuluma ngecase yalo mntwana, because it has broken my heart so much. Ingizwisa ubuhlungu ngenye indlela, because ziningi izinto ezenzakalayo esizibukayo esizibonayo eMzansi. Abantwana bayahlukumezeka everyday, akukho mnandi. It beats me ukuthi why would a parent plot and lie about into enkulu kangaka aze abe ne-miscarriage for ama-donations. Usebenza. Hey, what is your opinion? Please don't forget to like, subscribe, share, and comment on this video. What is your opinion? I would love to know your opinion on this one. Kwenzakalani la? What is actually happening at our beautiful country? What is happening? Do give your opinion and see you on the next video. Love and peace. Take care of yourselves and take care of your loved ones.